Konakele bafowethu. Kuyisonto yini isonto leli? Yini isonto. Kuyasonto namhlanje. Yini isonto. Kuyasonto. Embumbulu kuyisonto. Kuyasonto. Kuyasonto abafana bakithi. Kuyasonto embumbulu. Kuyisonto kulona isonto ziyakhala. Kuyisonto. Yona ndlela yakusonta ngayo le. Babona kuya lapho lo. Uyashutha lo. Uzitho ngeke Maze kuzofika nawe. Hayi lutho. Isonto bafowethu. Yona ndlela okukhonzwa ngayo le. Nansi indlela okukhonzwa ngayo. Siyakhonza embumbulu. Kuyasonto embumbulu. Kuyasonto embumbulu. This is the church. This is the church of the Mbumbulu. Sonto Mbumbulu. Embumbulu kuyasontwa. Empumeni. Oyekhona amadoda lapha eMlazi. Mengekho amadoda lapha eMlazi, thutha uyohlala lapho khona amadoda. Hey baba. Mbumbulu march. We are live at Mbumbulu. Melwenzi man. Embumbulu. Isizaphi memorandum enakhujana ubalothi memorandum sihle Ncengwa. Isizaphi memorandum. Iyona memorandum le. Yabona njengoba sishutha nje kanjena ukuthi abantu baphumele bayabhikisha kumele ngabe kuyisonto abantu basemasontweni kodwa bayabhikisha. Iyona ke memorandum le. Noma khona enye memorandum iswabi emva kwalapho bese kwenzakalani bese usuyisubmithile leyo memorandum. Kwenzakalani? Awukhulume lapho qhawe uthi memorandum isizana. Isiza ngani memorandum? This is a memorandum, bro. This is a memorandum. Ayike hlula le.
Let me block uLucky. Siyabonga Lucky kwethu bekumnandi sindawonye. This is the memorandum. Wena ukho impolisi eClearwood ngoba ukhona phela wena eClearwood. Ukhona nje wena eClearwood. Awuqoqi ngani umphakathi nimashi. Oyekho lamadoda lapha eClearwood. Oyekho lamadoda la. Wesiya uhamba uyesha uyenza kweyakhi lapho obuwenze khona imashi yakho ngeke ngifike mfowethu. Ngifike. Kuyisonto. Sibonga insizwa lezi ehleleyo nemashi lena umfazi ogcwele nayo insizwa la okuyizona ihola lemashi sezophela emntwini. Bakhona ozosa babizela ukuyoshuthwa kwethu kuyangala ngisaya. Awukhulu. Enzakalani awusondele qho. Awusondele qho. Nenzani la qho. Mashe baphothisa phubulu. Sizoqosha lana sishaba ngokwaba. Laba abala iligani ngokungaba emthethweni. Lokho into namhlanje nemashe khona nje namhlanje yikho lokho. Siyaba bafowethu kulethu manje. Nisizo lethu. Yabona? Amshobo baba. Usondela phela ngala. Kwenziwani la khawula bethu. Ekubi lapho kume khona ngene umuntu. Yeah. Sisefoleni la sikho. Yeah.
awumsho awu manje khona lento kabe yami kwenzakalani yeah yini suka ya yiphi indawo ehluphayo lana ngabantu ngalabantu oh yeah awumshuko qhawela liyakhulisa ithuni nangu yangithuni liyakhulisa ithuni bafowethu ifunda isengaka uthi ingene eviyweni yakhulisa bafowethu ikhulu leyikhulisela bafowethu ligotshwa lisemanzi igotshwa lisemanzi gotshwa lisemanzi bafowethu gotshwa lisemanzi qhawela kithi hamba kahle qhawu njalo sembumbulo mntakababa yeah la suka lapha amakhosini embumbulo yeah sewuka njalo sibheke Philani Mall yeah kunamakwelekwele amaningi kakhulu aqashela emjondolo yasefolweni yeah manje futhi amanye awo anamacala wahambayo enkantolo yeah ekuthenini impela ayadwengula abanye badayisela ingane ukudla okungenayo impilo ebese ziyagula ziyafa ngakho-ke njengamanje siphakathi sembumbulo efolweni nasemlazi namaphethelo abazi ukuthi njengoba more than 11,000 abantu baseMalawi abalandwe amabhasta kubo sicela amakwelekwele ahambe ngoba amazwe arespondayo in this matter siyawabonga kakhulu ngoba so far nokuqalile imashi sihamba nomfowethu Ndabandaba noDade uJacinta basiqinisekisile ukuthi yonke into ipeaceful cela kushaya umhla ka-30 sekushaya umoya eNingizimu Afrika siqale siyifune siyithole siyizwe ukuthi inkinga yethu kuphi siya kanjani phambili siyezwa abantu bebalula indaba yokuthi siphazamisa amabhizinisi e-DRC kunemayini enenkampani eziyi-22 eyimayinayo uwoyela kanye negolide namadayimani ezala eNingizimu Afrika kanye no-Shoprite nama-Tipstaff ahamba kula mazwe ngamazwe asuka la so-ke ngakho konke lokho thina njengomphakathi akusi-affect ku-affect abantu abaney'nkohlo zabo xhaphaza izwe benikela ngathi ukuthi kuhlupheke thina ukuze sizobona sithi-ke asinankinga thina noma singanabudlelwane nomuntu le-Afrika until we find our own self and wonke umuntu ezeqiniso la ngoba senze umlando into engazenziwa lutho when we act people respond and take their garbage kodwa qhawula kithi igotshwa lisemanzi nasi silibona iqhunu inkinga entsha shanje engakathintwa qhawula kithi uyifaka eviyweni namhlanje hayi abafana bayikhona nje eviyweni ngoba phela ngifuna bazi ukuzakala nezindaba siyabonga qhawula sizwe Inkosi. Hayi inkinga entsha njengakathinto. Inkinga entsha ngakathinto. manje khona wathi inkinga entsha ngakathinto. Yayizwa leyo. Hayi inkinga entsha sha. Sure. Khuluma nobani? Ubuthini kwaThapha? Umsebenzi wani? Ubani?
Alright. Yebo. Bumbu. Ay, ito na ngathi. Hey, uyapla. Uyagigiza. Ay, kingetshe. Kingetshe ngakajike. Ay, kingetshe afana ngakajike, afana bakithi sembumbulu bafowethu. Sehla uba road lo. Uba road lo. Suka kuphi ikuphi enye la izayitolo? Embumbulu road. Ikuphi lapha? Oh, ise crossing bafethu suka la ngase crossing sehla ngombumbulu road. Njengamanje singase Boxer. So yeah. Aya uthi ngoqalaza ngala ku TikTok bafethu siyabonga kakhulu. Sawuqalaza ngakhona. Siyakhala nduni. Buka nje lo mbala, buka lo mbala lapha phesheya. Hoye. Hayi. Buka. Hayi kunenkinga entsha bafethu engakathintwa. Ngoba nifuna ungifayela ama stars bafethu hayi ngiyabaleka ngiyasaka TikTok ngisafuna ukuya khona. Lapho kokugcina khona. Talefo Mongale uthi 30 June no camera no match we act uzo lapho oyobukhona sobe singekho futhi mufuna ukontshontsha hamba kontshontsha wedwa mufuna untshontsha sobe singekho vele lapho oyobuntshontsha khona so fika masuntshontsile usuphethe TV. Aw, Batman. Yaphileka mfowethu Batman. Yaphila ya. Khale Batman. Hayi kunenkinga entsha engakathini. Hayi. Kunenkinga entsha engakathinta futhi. Batman bafowethu lona insizwa eshuthayo yenza umsebenzi omkhulu uBatman. Manje uran master Au. Saya kuthi. Siyabonga ama-stars bafethu ngizowucisha lo live. Esithoyi noma ngama-stars noma 100 bafethu awu noma 100 nje manje fast nje. Ayi ngiyawuyeka bafethu mangatholi lutho mangatholi masters ngiyawuyeka ngiyawucima bafethu senobona ngelinye ilanga.
Senobuye nibone bafethu, senobuye nibone. Ayi kodwa nje isonto namhlanje sembumbulu namhlanje usonto la embumbulu futhi isonto yilo leli sonto nali isonto bafethu umuntu awucishe lo live. Siyabonga kakhulu bafethu. Siyabonga. Don't forget to hamba ubheka ku-YouTube, ku-YouTube ungakhohlwa ukusubscribe, gijimike ku-YouTube. Noposta khona ya. Posta khona njengamanje. Hey, awuthi ngublock Simphiwe, phinde Simphiwe ubonele ipage bhuti. Block wabona. Simphiwe Shamasa, siyabonga kakhulu Shamasa Emawela. Siyabonga mfethu phinde ubonele ipage. Siyabonga bhuti. Khawelami. Phinde mfethu ubonele ipage. Siyabonga kakhulu. Bese right say nawe. Hlongwane bonga siyabonga mfethu phinde sikubone. Don't go to hell. Ngiyabhlokha nje bafethu, ngiyabhlokha. Nabanye bengayisiza nje mayefuna ukublockeka la bephawula umsuzo ukuze nizobaqhensela manje because kubalekile ukuphungula ukuphungula is very important, so you can comment nje ukunya ngicomment ukunya la bese ngiyabhlokha manje sometime, so please siyabonga Melusi Sibi. Sehla ngoMbumbulu Road. Sehla ngoMbumbulu Road bafowethu. Sehla ngoMbumbulu Road. Manje befethu sibheke phi masibheke le? Yibonye le nakhuje la. Philani Mall. Oh, siye Philani Mall. Sehla ngoMbumbulu Road sibheke Philani Mall. Philani Mall. Philani Mall, sibheke Philani Mall. Sibheke Philani Mall. Sibheke Philani Mall bafowethu. Sibheke Philani Mall. Philani Mall, sibheke Philani Mall. Khona amadoda nje lapha emzini mkhulu. Philani Mall bafethu, Philani Mall.
Ngiyabonga khanya kuhle, ngiyabonga khanya kuhle. Siyabonga Sihle Ndlovu. Sinendaba siyabonga Masango, siyabonga kodwa usicorrecta bhuti. Ngibuze kumuntu wakhona la, uthi Mbumbulu Road. Nicholas, awekho lamadoda lapha eSoweto, akhona nje amadoda lapha eSoweto. Batenzani lapha eSoweto? Sibheke ePhilani Mall. Sibheke ePhilani Mall. Bafana konakele kakhulu. Kuyisonto bafana bakithi. Iyona ndlela abantu abasonta ngayo lena. Iyona ndlela abantu abasonta ngayo, iyona ndlela abantu abasonta ngayo le. Hawu Mbumbulu. Hawu. Iyona ndlela abantu abasonta ngayo le, iyona ndlela abantu abasonta ngayo le, iyona ndlela abasonta ngayo. Hayi. Buka lapha nezantsi. Buka lapha ezantsi sisaka ngakhona. Buka. Buka lapha ezantsi. Hayi liyabhubha bafana, liyabhubha. Buka lapha ezantsi. Ingane ayihambe liyesena isuke la ingane ahambe la It's just a boat. Here we are, Pilar. I will be here, That's it. How down? Come on, kahle kodwa mntwana.
Ngiyathokoza njani nabesizwe. Siyaphila Phawule sizwe. Yeah. Lapha eMbumbulu namuhla sizoseka umfowethu ongazogcwele. Yeah. Ehlezi sinayo amamashini amaningi eyinikele noma emkhulu kodwa eyinikela ngobukhulu bakhe. Sithe ngoba usimemile la endaweni yakubo uzothi abahambe bese sithi asiphume nathi sizomeseka sesilapha eMbumbulu manje. Sokwehla njalo sizophelela la kufuneka iphelele khona imashi. Ndabesithi. Kodwa nje ukhona umnyakazo uma ubona nje mhlawumbe lokhu niwaqalile amamashi kwenzakalani? Kakhulu umnyakazo ngoba kukhuluma nawe nje bakhishela amabhasi bahamba ngokubuyisela emazweni abo okuyinto enhle leyo nesijabulisayo ukuthi sikhulume singumphakathi ngoba akekho uhulumeni ngaphandle kwethu somphakathi so masibona sikhuluma kuzwakala behamba sithala kakhulu sisibonke nje indawo akaqhubeka abantu bebhikishe behamba kokufika sisale nathi nezwe lethu kuze kuvuleka amathuba omsebenzi. Ndabesithi. Siyabonga. Ayizwa no. Umbala baba. Wona kuseduze ningathi. Noma kanye ngane yami. Ngikanga lapha. Hawe. Awona mbala. Ayinkhona kubhekwe ePhilani Mall. Ngathi kuzodlula iComrade. Wow. Ngomona umbala. Hey, buka my friend. Kuyaqala manje sizonke. Hayi kubukeka sengathi kuzodlula iComrade Marathon. Uzodlula iComrade Marathon. Uzodlula iComrade Marathon. Uzodlula iComrade Marathon. Uzodlula iComrade Marathon. Awusuka. Uzodlula iComrade Marathon. iComrade Marathon. Comrade Marathon. Comrade Marathon. Comrade Marathon yaqhubeka lapha eMbumbulu. Comrade Marathon. Ayobusuzwe. Comrade Marathon yaqhubeka lana eMbumbulu. Comrade Marathon. Comrade Marathon. Comrade Marathon eMbumbulu. Comrade Marathon eMbumbulu. Comrade Marathon eMbumbulu. Abantu umphakathi ulinde imashi edlulayo esungena ngemuva. Comrade Marathon sibona la eMbumbulu. Umlando oqoshiwe.
anti basembumbulu niyayithanda. Bena ngalapha, bena ngalapha. Oh landela, qhubeka ulandele, qhubeka ya. Oh uhamba nathi. Hayi angazi. Oh ya. Comrade Marathon. Comrade Marathon yasembumbulu. Sikushaya iqhawe. Uphefumule qhawe la. Sila embumbulu. Yeah. Oma wethu nogogo bethu no-aunt bethu bebekade benama-tuck shop. Athathiweyo ama-tuck shop. Yeah. Abasakwazi ukusebenza. Yeah. Sizolwa naleyo nto njengamanje siwakhipha nje ama-Pakistan. Athatha obani ama-tuck shop? Ama-tuck shop ama-South African. Yeah. Omama bethu. Yeah. Nogogo bethu besithi masiyothenga sitolo. Sithi siyothenga kagogo uNgunezi. Yeah. Kagogo uMkhize. Sithi siyothenga kaHodela. Yeah. Manje ama-Pakistan afaka osheve emashipsini, iy'ngane ziyagula, iy'ngane ziyafa ilabantu, labantu balala ey'tolo ngaphakathi emakhontenini phakathi. Yeah. Baqeda emva kwalapho bageze khona phakathi esitolo phakathi. Emva kwalapho siphinde sizothenga lawo manyala lawo. Yeah. Abasithandi nje laba bantu. Yeah, Sicela abasambele. Yawushilo kodwa unakhujana uphela umthakathi evakashele emashipsini wathi impela engathi i-propaganda ephushayo nje le ayikho lento othi thola amaphilisi. Seziningi kakhulu Yeah. iy'tolo ekutholakala kuzona ama-chips, Yeah. iy'ngane y'gule, Yeah. seziningi kakhulu. Yeah. Uhulumeni uthule ebuyelela yonke leyo nto enzayo. Yeah. Hayi qhawula bethi ayihlangana. Hayi siyabonga. Sharp qhawula. Ke msokondeka hayi. Ubhekwe ePhilani Mall. Siyabonga mfethu umuntu akayivale yabo.